Mbukelo Ntuzuma TV siyabingelela wherever kufinyelela khona Intuzuma TV. Uchef ongapheki lo ngifike selidekiwe itafula. Namhlanje ngifike kungekho lutho ematafuleni. Insizwa zishawa amakhaza kubi kakhulu. Abantu abayitholanga imali yabo. So if abantu bengayitholanga imali yabo asikwazi nokuthi sipheke. Asikwazi nokuthi sibeke something ephe kwetafula. Mfowethu kuhamba kanjani? Siyaphila bhuti kunjani? Ngiyaphila kakhulu bangibiza uchef ongapheki mfowethu nekule situation njengamanje mfowethu nifike kanjani kule situation esifike kuyona la ngizoqala kanje ebhuti ukuthi the time kwakufona security yayifonyela ukuthi mayizosiza amaphoyisa ngecrime but indlela okwenzeka ngayo nendlela okumisiya ngayo kubonakala uhulumeni ngisho nabaqashi lento eyama security beyibekele phansi security iyona into ebaleka kakhulu ebale ngaphezulu kwephoyisa ngoba nephoyisa akize lifike lapho konakale khona kusuke khona nesecurity security okwenzakala into phambi kwalo kube sokubiza amaphoyisa if ungena izigebengu ziqala ngephoyisa iziqala ngesecurity iphoyisa lingekho iphoyisa lifika isecurity sesenkingeni manje kuyasihlupha lokuthi abaqashi nohulumeni if bezolibekela phansi security kanje let's say njengamanje uMarshal Knight indlela enza ngayo Marshal Knight security lo head office yabe esegoli sila eThekwini la sikhona eDurban abasebenzi bala iMarshal Knight security abasebenzela uloliwe kumanje njengoba besebenza nje bangena ngesikhathi security baphuma ngesikhathi security kodwa bana uniform ngo imali abayihola ayikho abahola nje nemali eyebasic baholela nje umdlalo sesaphenduka kwizinja zabelungu. So nina ngesikhathi nisebenza ngoba uthini akukhona uniform yini enenza nibe identifiable ukuthi lo muntu lo umqaphi lento ibhlungu ngoba kakhulu kanizokwenza example nje njengalapha kaloliwe sigada into enzima ikhebuli ngeke usabona nokuthi umsebenzi lo nalona kuyena umsebenzi ngoba sijika thina sigama security sesigqoka iuniform yakaloliwe ngoba iuniform asinayo elapho nje uma uqasha isecurity kakhulu yazi lapha abasebenzi bakaMarshal Knights la besebenzela khona ngoba thina sisasebenza sagxoshwa into ebalekile uniform ukuze ukwazi ukubona isigebengu nomsebenzi wakaloliwe manje kuyafana nje kugcineni kubeze kugxoshwa abantu kuthiwa abantu batshotshile ikhebuli kanti abatshotshile ikhebuli kusukela izigebengu zafaka zagqoka njengathi ngoba ikampani esisebenza lo Marshal Knight zizigebengu. Mfowethu nekulesimo njengamanje nisemgwaqeni nizolwela ilungelo lwenu lokuthi nithole imali yenu kwenzeka kanjani ukuthi nize nifike kulesimo sokuthi nilwele le mali why benganikhokhelanga? Sifika la kungenxa ukuthi sesigijimile yonke imigudu ofana ngaba singena yona osheriff bayazi ngale metha yethu osisemey bayazi ngale metha yethu ngenxa ukuthi la bantu la besibabophayo bazizigebengu manje sabona ukuthi masijoine ilakho sila nje kungenxa elakho ilakho esilethela efike kahle futhi office yababuza last month yababuza ngolokhuzana ngoMeyi ukuthi le settlement agreement nizoyikhokha nini kwasho yona iAR yakhona kaMarshal Knight security service head office eGoli yabhala email yathi izosikhokhela uma kuphela uJuni imali yethu salinda ke lo 30 days wafika sa-add no 5 days ngaphezulu safika ngolosihlanu la ngo2 masifika sibuza la ilakho ibuza ukuthi madoda nibhala email nithini ngal email ke manje ngoba nisakhokhanga iAR itheka lakho hey yona asinamali futhi livalele lo office manifuna ukulivala livaliwe office njengamanje abakho abasebenzayo nithembeni ukuthi ni kusangizophinde babuye bazolivula ioffice ukuze nibabone nikhona ukukhuluma nabo njengamanje into esifunayo sifuna imali yethu iphelele ngoba lo mqashi on Saturday ekseni uzene offer kuthina eyokuthi ucela ukusinikeza 2000 sonke bese ngomhla ka17 this month ayikhokhe leyo balance sase sithina ngoba abanye basawugeza basawufuna ukudla sicela ukuthi asilinde sobuyela kuyena sabuyela kuyena on Monday ekseni lo siswa kuona sabuyela kuyena sesihlangene nelakho sabonisana kuba ukuthi no ake siyithathe le offer yakhe eyokuthi uzosikhokhela 2000 bese kuthi nge17 asikhokhele ibalance uma ilakho uma sayimfonela sayimtshela usekuphendula ngokudelela kulakho uthi kanamali yena yini obokufanele siyenze thina lapha ngoba njengamanje that's why sithatha isinqumo sokuthi masihlale la
till azafake le mali siyakucela naku South Africa nakubona bonke abantu ababukele lento esiyenza ukuthi sicela bake bayingenelele sicela imali yethu ngoba lo muntu enje mina ungigwelothu 87000 owe Provident Fund nabanye la uzakwethi ngokunjalo imali yethu yefana kodwa lo mali akafuni nayo usisigebengu wayibamba njalo imali kuthina kodwa angayihambisi kwa Provident Fund imali zethu asikweletayo yilesikhuluma ngasihlalisela manje ngesettlement agreement esa imali esayishiya siyisebenzile nale Provident Fund akafuni ukuzikhokha engaka mfowethu kwenzeka kanjani ukuthi nize nikweleta imali engaka lo muntu angazi ukuthi ngambiza ukuthi umuntu onjani ngoba uma uthi uyambuhlala naye phansi uyahlala phansi nikhulume nivumelane ngesinqumo uma sesithathe isinqumo akasasifezi manje iyona nogcine wayenze egcineni wafuna ukuthi thina ngosihlezi la akasixabanise sodwa la eKZN awutshela ozakwethu ama security bengakusebenza nawo ukuthi akazosisusa la sizoxabana afikileke ngendlela afike ngawo nawo afike safisa khulumisana kahle nawo ubona kona ukuthi nawo kathandi phela ngoba afuna ukuhola kodwa sithema sobonisa nawo agcine ebona egcinene ehamba ngenxa yokuthi umqashi ufuna usixabanisa sodwa ngento ayazi ukuthi kufanele ayikhokhe so into engiyisho njengamanje ngiyacela ukuthi ku South Africa yonke noma kuyona South Africa umuntu ongenele lo daba asisize isector yakwa security sifana nezilwane othi mangabe ufuna usiphakela ukudla usiphakela ukudla ngesosikhathi othanda ngaso ngesosikhathi ongathandi ngaso ungasiphi la kwaMarshall Night ke kunjalo aba basemsebenzini kumanje bagadile ojantshi kwa Transnet ungafika isigebengu manje simbulale aqedanga ngokhuluto zolo lokho khona umama befikile la ezofuna iProvident Fund eyomkhonyeni wakho washona esebenza la kwaMarshall Night akakaza ikhipha Marshall Night namanje omama bekhala inyembezi la ilakho elithathile lo daba futhi ngifuna ukuthi nginibonise bafowethu ukuthi ukuhlala kwethu la hayi ngoba sinamqondo sifuna imali yethu andike sihambe la Marshall Night engayifanga le mali imali zenu anitholile njengamanje iofisi levaliwe likhona ithemba mfethu ukuthi bazophinde balivule labantu because isekuneminyaka emingaka imithathu iminyaka 2023 ninalo ithemba lokuthi nisangaphi nithole le mali emva kweminyaka emingaka igoloza nayo ithemba lethu la leselikhona sinalo ngoba umthetho wase South Africa hawulingani nathi naye yena umqashi lo jethu uyazi akazi uma sekufikile abantu abadila nalento noma njengoba sikhuluma nentuzuma nje ngicabanga ukuthi kuliveza kwawudaba ku social media intuzuma ilapho kuzobonakala khona ubugebengu obaqashi and siyacela kunjenje uhulumeni wethu siyacela ngenelele kulento uTransnet naka ngenelele kulento ngoba lo muntu lo wenza lento nje unamandla ukuthi uTransnet ngeke azasukume siyacela kuTransnet ukuthi akusukumele uTFR uTransnet national mina ke ezingangisho bushwadi ngesosikhathi national ama security Marshall Night ayangazi ukuthi lo muntu wayisimele ngiyacela kuhulumeni ukuthi akakungenelele nakuTransnet uTFR ukulungisa lento yokuqasha abantu abazizigebengu awukwazi ukuthi ithendele ngake likahulumeni ungaqasha amahlathe einkampani nakomasipala zonke indawo omasipala noma ngabaphi ekahulumeni nje indawo sicela bake baqashe einkampani ezingqondo ezicomplyayo ngoba ekugcineni sigada izinto ezisensitive zithi uma sezilahlekile kuzogxoshwa thina kuzoboshwa thina kanti bona abangafuni ukusevisa ngendlela so uma ngabe usevisa ngendlela noma isecurity ulisevisa ngendlela alicabanga ukubheda licabanga ukutshontsha licabanga ukudizeta lihleze licabanga umsebenzi ukuthi uma ngiluza lo msebenzi ngophinde kuwutholephi isimo siyilese sisona njengamanje ninikele ngomzimba wenu emakhazeni mfowethu isinjani isimo la emgwaqeni kulamakhaza nje uyabona manje uma kukhulunywa ngamaphisi manje thina sizengela ubusuku nemini no iphisi ke lingcono lona libe lithatha umoya kuthiwa izinja zilambile fanele zihambe ziyophakelwa yabo thina sigamaphisi ahlala eplazini yabona manje la sihlezi khona kuyabanda kusebusika kuke kunethe ngisho nokunetha sihlezi la sibe manzi sihambe siyothatha impahla ezinye zozishintsha ezindlini sekuphele wakudla manje ngosihlezi la siyakodola njengobona nje abafowethu belela abanye sisabathumile ukuthi abawuzama into esizoyidla ngoba sifuna imali yethu asifuni ukulwa sifuna ukuthi lo mqasha akenze ngalendlela okufuna amenze ngayo South Africa siyacela imali yethu kulomqasho kaMarshall Night Security Service ihead office yabise eGoli la eDurban iphethe national ikwa Transnet la ikhona
kwa TFR le Kapa Marshall Knights. Nase nisebenze iminyaka emingaki ni release ngo-2023 and benikweleta imali engaka? Saqala le company yafikela kuthina sivele sisebenza la yafika ngo2018 yafikela kuthina le company sivele sisebenza njengoba izosigxotha nje nge2023 nalapha isigxotha nje sizofuna izinto zethu hayi ngoba sasizoteleka iyona yayivela ingabehave ngendlela. Yes. So into engifuna ukuyisho iyodwa yokuthi kubafowethu ababa nendlela yokusisiza njengoba intuzuma sekanje ilakho iwenzile umsebenzi isibeke la iyafika zonke insuku sihlezi nawo la ilakho njalo ayihambi ngoba ngenxa ukuthi ayifuni kulwa kufanele makwenza nenzakala basikhokhela imali yethu. Siyacela ukuthi as from now i-security siyacela bake bayihlonipha abekho abantu ababale njengalaba ngoba umuntu isigebengu nani masicabanga ukuyotshontsha lapha siqale sicabanga ukuthi umuntu ovimbe pha kufuna ngiqale ngisuse yena manje abaqashi nohulumeni uma ngaba bengasihloniphi kanje le sector kungani ngiyafisa ukwazi ngempela. Wait, you've said it a lot. Yeah, as Intuzuma TV sifisa ukuthi niyinqobe le mpe nibhekene nayo and nidlule kule situation kusa early nje kungakaze kuhambe insuku because iwinter isayindi. Mfowethu masibonge kakhulu inse sikucela njengamanje sicela ukuthi basinikeze imali yethu sisuke la namanje mebengayifaka imali yethu singasuka ngeke senze lutho sibashiye nendawo yabo baqhubeke basebenze nendlela futhi ukuthi basebenze kahle nabasebenzi abasemasayitini kwenziwe kahle uprocess. Ngicabanga ukuthi nobugebengu okulapha kwa Transnet ukutshontshwa kwekhebuli kuyothi kwehla ngewomini. Mfowethu uthini umqashi wephi umnikazi webhilidi lela baqashe kulona mawukuthi nina nibavalele ngaphandle abasebenzisi bebhilidi lakhe? Bona ba right futhi angifuni ukuthi ngibe ngaphesheya kwabo ngoba the time iqala lento sahamba sowubikela bona ukuthi nanga umqashi esithi yena wayesesithi ngoba baqashile la ngicela ukuthi niphumele ngaphandle Marshall Knights nobabili niyobuyela ngaphakathi uma seniyilungisile lo nkinga yenu ngoba manje manje nizohlala la nizogcina ningaboni ngasolinye nigcina senivandalize nebuilding yami. Ngicela niphumele ngaphandle niyolungisa lento mase niyilungisile nibe seniyabuya ke. Manibheka angeke mhlawumbe baye qasha kwelinye ibhilidi khona la eThekwini bashiye leli beningwani nilibhekile noma bangawuqasha phi if bese lana eSouth Africa ilakho lesihamba nayo igcwele all over sofika lapho first silivale. Siyabonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho. Siyabonga bhuti. Yes, Intuzuma TV we inspire.